Ya, namhla ngifuna ukukhuluma ngento eyodwa ukusebenza ubugqili ubusebenza. Kodwa-ke thina kade-ke sangena kusebenza kwahulumeni. Sisebenze isikhathi kwahulumeni isikhathi esingaphezu kwa-27 years. Babengakabikho oZweli Mkhize abawisa amabhenki kanje. Ngisho ukuthi-ke lokhu le state capture sesikhona into nje enokuthi singakwazi ungakwazi ukuhola kade wawusebenza iminyaka eminingi kangaka awusaholi ngenxa ye-disorder ekhona kuyo yonke into ekhona eSouth Africa kwamanje. Isimo esibukhuni leso simo singakhuluma nje ngako ukuthi kodwa isimo esibukhuni. So mina ngaqala-ke la kwahulumeni ukusebenza ngangisahola 150. Ihlala bonokatha no-ANC la kubelwa yonke into benza yonke into. Kodwa-ke futhi mina ngangithi njalo uma ngenza into angibatshela into eyodwa la ukuthi mina ayona yikho abatshela into eyodwa mina uma ngikhuluma ukuthi la mina angisilo iphoyisa kodwa ngisebenza emaphoyiseni. So uma usebenza emaphoyiseni-ke amaphoyisa isiphoyisa nje sonke into yokubulala umuntu omnyama. Ngakho akufuneki nje ucabanga ukuthi wena kodwa umuntu omnyama indawo yakhe kodwa iphoyisa umuntu owasiwakho waba negative unenhloso waziwa nje umuntu obulala umuntu omnyama. Mina ngangihlukile-ke mina ngangibatshela kathi angisilo iphoyisa ngiyasebenza khona. Kodwa-ke ayikho yona into engakaze idlale ngami lapha kulo msebenzi lo wakahulumeni. And iy'teshi engiy'sebenzile futhi cishe zibe ningana. Mhlawumbe ngafica ziyayeqa ku-12 ngisebenza ey'ndaweni ey'hlukene uma ngibuka lo Newcastle, Newcastle, Dannhauser ngize ngehle ngempela ngapha nako-Falkras yonke le ndawo. Ya Mondlo ey'ningi kakhulu sihambe singena ngoNkandla yonke le ndawo lena. So kodwa-ke into engiyishoyo ukuthi lapha mina nganginomqondo wodwa cha angisilo iphoyisa mina ngisebenza emaphoyiseni. So umsebenzi wami ubuka into ngendlela efanele bese angenza nje into ezohlala njalo isifundo umuntu. So thina eyami group rebo right sasiphatha yonke inhlobo mhlawumbe neyekhali kodwa hayi into wayithola kuphela imvubu wayithisha uyithola imvubu kodwa indaba yekhali udubula umuntu endaweni yakhe abantu beyihluphekela kanje umqondo nje ubunge kodwa phela bengakafiki lo uhulumeni lo engishoyo lo nanko state capture lo khona nje manje ongenendaba nakancane nomuntu. So lo sizi esinalo la usizo olusuke langena kuba kuthiwa inkululeko kanti kushiwo ama-foreigner awona nenkululeko ayithina. So into ende konke lo sizo likhona lufike nale nkululeko le ewupomu lesinayo. Ipomu kakhulu le nkululeko ngoba manje yamasela yonke into ephalamende yantshontsha yonke into manje kubukhuni akwenzeki lutho. So inkululeko yamasela yona masikhumnqozo akaze kube yethu amasela nama-foreigner. So i-genocide la bakhuluma ngayo yebo ikhona i-genocide ama-foreigner ayenza yonke into asenza yonke into la ngaphakathi angathi yalethwa afika njalo arephe wonke umuntu abulale nomuntu ife begcwele ephalamende kuze njani. Isimo esikhona sokudala manje yonke nokuthi yonke into iphathwe zidomu hayi idomu ngathi idomu iphathwe zilima isidomu hlakaniphile ngoba isidomu asikhombisi into evele ithule nje ingathi ayiboni isidomu-ke leso. Kodwa la uma ukhuluma ngey'limi into le ihamba ikhuluma kakhulu ikhuluma into ende kodwa umqondo awukho yizilima-ke lezo manje lo hulumeni nje unjalo-ke la sihluphe i-genocide umuntu omnyama obulala omunye nema-drug dealer kagcwele lapho onke amakhona amanye akhona ephalamende iyona-ke genocide leyo. So njengoba manje labo oZweli Mkhize kade bebulala bewisa amabhenki ethu kade siphila kuwo vele awenkatha vele kade thina kade sokusidlalela enkatha ne-ANC.
Angasazi nathi ngenze nje. Kodwa kusala yonke into-ke uma isiyidisodwa kakhulu kufuneka kube nesikhathi lapho iphela khona. Sisebenze kakhulu-ke thina lapha kwahulumeni sihola 150 sidlala zona lezi iy'nkatha ne-ANC. Ukuhambe mfethu ungakwazi ukuthi uhambe endaweni ethile ukuthi ubizwe ngenkatha. Uthi uya ngapha uthi uyaza ngapha nakoMpangeni bathi hhayi we-ANC wena. Wawazi uthi eThekwini hawu nayo i-ANC nayo inkatha. Yabo yonke lento sonke kade sidlala lezi zinja zonke lezi. Izibi zona engenamqondo zonke. Njengokubona nje ukuthi uma kuthiwa inkululeko kushiwo inkululeko yamafona enza noma kanjani kumuntu wase-South Africa nomatoso laba omotomotoso laba banema-building amakhulu abanawo la. Manje ngakho nje yonke into yakhona ihluleke akwenzeki lutho. Ayikho into engenzeka kwamanje. Isimo lesi esingeke sakwazi ukusilawula kwamanje ngoba manje akekho nomqondo la. Akekho futhi ucabangela umuntu wase-South Africa. Ama-drug dealer onke lawa ney'bongo zakhona zonke uyabona nje ukuthi iy'bongo ey'hlukile ubhanyaza iy'bhanyaza la fuqa zonke leli yiy'nto zenjani iy'bongo zonke eziwe wonke ama-drug dealer. Akekho umuntu onake umuntu lapha. Isimo esikhuni sona esibhekene naso manje ngakho-ke yonke into-ke ibukhuni uma yonke into nje manje uvele ungazi uya office uyothola kunalabantu abokufika kuyibona barana izinto manje wena uzokwenza njani? Ufuna ushaya indasheni lokho kubizwa nge-state capture iyona state capture-ke we are captured very very hard kodwa abantu abakhululeke ngempela benza yonke into nabanawo wonke yama-foreigner njengoba sesibulala ngayo ngakudla bulala ngayo yonke into. So i-genocide yona ikhona. Ukubona nje basuke bayibeka bethe emabhunu kodwa yona yakhona umuntu omnyama against umuntu omnyama ungena lapha ugcube namalungelo uthole yonke into kusizi lutho nje kakhulu. Sengisho ukuthi-ke kubukhuni khona kodwa-ke ayikho into esingayenza ngoba kwamanje yonke into idakiwe akekho ongasiza umuntu la njengoba amasela onke lawa akhuluphela ngaka and babolise kakhulu i-South Africa ngokuthi kungaphileki kumuntu wakhona. Nathi nje njengoba nje ade sisebenza lawo uhulumeni kodwa manje yabona nje awusakwazi ukona imali yakho encane uphethe yonke liphethwe amasela bese ney'febe. Isifebe-ke angeke ukhompyuthe ngaso ivele senza into ngenquza kalula nje yonke into. So isimo esibukhuni lesi esishaye wona mina ayikho into engazidlala ngami emhlabeni ngoba ugobongana ngigcine ngabo ugobongana ngiqale ngadlala nje kodwa lapha ngidlala khona lapha lapha emsebenzini dlala umdlalo waseyanyawonzi abafana bakamdlalosa nonke hayi waze ngagcina nokuyigama kuthiwa uNkosi beyivimba ngoba mina uyangivimba ngibona sengiphezulu sengingale sengeqile leyo nto ngivimba kwayo so bagcina benginike inkosi wethu. So igama inkosi beyivimba lana hayi lona igama nje lichaza into eyiningi kakhulu kodwa usizi umuntu akuvimbe ngolwazi lwakhe oluncane nangomona umona uthi wena nje kwinto ethile uma uyenza uyayenza nje iphumelele ube noma into njengaleyo. So ngihambe nje iy'teshini more than 10 kodwa nje umthetho wami munye angisile iphoyisa ngisebenza emaphoyiseni so into eqhamuka kimi ukuphepha kwami bese nokusolva inkinga cha ngingayiphatha zonke nje into zokulwa lezo kodwa-ke into ozoyithola kuphela imvubu ngoba yazi ukuthi umuntu omnyama uyayihluphekela indawo yakhe leyo ukudlala izinto. So iphoyisa into yakhe yaba umuntu oyisilwane futhi umuntu obulala umuntu omnyama njengoba nani manje leyo bese kuba khona into ekuthiwa ulalele kube ne-instruction iyaphathwa sidwedwe manje mina ngangivele ngibona i-instruction ngathi idakiwe vele ngithatha isibhamu sami ngihlala lapha ngithule ungaphinde ngenza ukuthi ungaphinde usondele uma usondela into zokamungu ngitshela ama-instruction hayi base ubona la ukuthi lapha akufune i-instruction la bese ngigcine ngitransfer yakho endaweni uma ekhanda eqini sengisho ukuthi-ke lapha ekusebenzeni yonke into inokubandlululo kodwa-ke kufuneka wazi ukuthi ubumnyama ngeke wabashintsha wena umnyama kwami ubulala abantu abamnyama wena ungiphoyisa njengoba kwenzeka njalo komarekane yonke le ndawo ambulala abantu umqondo wakho omncane
amabhunu lawa yonke lento yakho amabhunu mentality eyafile yakho amabhunu ukuthi nihlale nibulalana nodwa bese kuba khona ke ishaka waqalekisa ke so lento lena uma uzoyibuka in deep okugcineni kufuneka uzazi wena ukubani wakwabani nokuthi ibala lakho linjani lingashintsha libe mhlophe ngelanga keke mnyama ngihlabathi so kufuneka ngelanga so mina nganginalo mqondo sokungaba khona emhlabeni umqondo ukuthi mina mnyama ngiyi-foundation yokuphila kwayo yonke into konke okunye ngiyakunyanya so benginalowo mentality ngakho ngihambe yonke indawo ngamaya yonke ngihlala ugobongane konke lokho okunye ayikho engcono njengalezi nje kuthiwa ugobongane zinja kakhulu lento ngoba kufike kukhonze nokuthakatha kunika ukudla kugeza umzimba kukunika amasemishi so yonke into ngisebenze nazo lezo so ngihambe kakhulu Newcastle Vryheid all over Mondlo yonke indawo hambile ngihamba kanjani kodwa angisilo iphoyisa ngisebenza emaphoyiseni indlela yami iphoyinga ngiyibekile le so it's very very hard uma wona uzohamba lapho uhamba uzenza into engathi wena uzenza insimi noma uhamba wenza noma kanjani emhlabeni must be cautious kuyo yonke into oyenzayo uyenze ngendlela efanele bese ucabanga ukuthi hayi yonke umuntu entitled ukuthi aphile inkinga yini imithetho ebolile yakho wamabhunu esetshenzwa ngayo kuyo yonke indawo so kuningi kakhulu engakhuluma mina ngohulumeni nenkatha ne-ANC ubudomba lezi zinto zombili njengoba sekugcwele eParliament manje kugcwele konke oyinhlangano zokodwa kusala abantu babili idomu zodwa inhlangano i-ANC nenkatha ebekade ikhona ngathi sokwalwa kubukulwa namanje ke njengoParliament liyakhulu iParliament leqidla yonke imali yethu eSouth Africa kodwa manje yini idwedwe zodwa ayikho into ongayithola esile isimo esinaso ke lapha singeke sasishintsha kwamanje njalo ke bafethu Nkosi siyathina maswati ke hayi sinesikhathi sokwenda yonke into nini ebekunena siyabonga Dlamini Nkosi Dlamini yokunene